Hello guys, welcome to TN Entertainment TV. If you're new guys, please subscribe. On today's episode, I bring a clip of Daniken's response to Big Zulu 150 bar song. Leqheqhu laseBergville abathi Papa Pen licathi rap umdlalo bheka manje ngizolifaka esikoleni buso buyisiqwembe nentshebe engathi intambo zebheshu ucathi rap isikathami nomlomo onuka intelezi uphambanelwe imizwe ezithombeni uphosa njengethekeni inkabe njani epakishile esipintsha ngamabhlukwe khona ukushaya amanzi lana somiza ukhulume shono mfa namhlanje kuzozila umuntu ngizogweba lesimomondi yaserasta abathi uBig Zulu bheka kuzula zula manga sekasifakile kunokuxhaka vela kakwazi nokurapha mayirapha ngathi uyabala wena usiya umrap ubaba nje ophaphaya usinayo ngeligazi labantu without ama feature kuyaphela ayikho hit ebhono wena zonke lengoma uyazenga nama views ku YouTube usiyazi na uyawathenga ingoma zakho kuze zidlale emsakazweni